Bonke Jehova mphefumulo wami. Akho konke okuphakathi kwami akudumisa igama lakhe lengcwele. Bonke Jehova mphefumulo wami. Akhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Obuyisa ubusha bakho njengokhozi. Thethelela zonke izono zakho. Welapha zonke izifo zakho. Njengempumalanga ihlukene nentshonalanga. Kanjalo Jehova ususile izono zethu kithi. Awu amen. Uma uJehova bengenathi. Uma uJehova bengenathi. Akasho njalo manje uIsrayeli. Yena ongavumanga ukuba sibe impango izitha zethu. Akavumanga ukuba namazinya amabi asishwabadele. uNkulunkulu omkhulu kakhulu. uNkulunkulu ohamba nathi. Andla sakhe siphezulu kwekhanda lethu. Awu haleluya. Uthakavumi nokuba unyawo lwethu shelele. Uthakavumi nonyawo lwethu baqhuzuke etsheni uyalezi ingelosi zakhe zisiphathe ngesandla. He is a wonderful God. He is a wonderful God. Sethembiso sabasezulwini sithi abamethemba uJehova bathola amandla amasha. Bagijime bangakhathali. Abahambi kodwa bayagijima. Kodwa bagijima bangakhathali. Inqobo nje manje bethemba basezulwini. uDavid njengeyintaba. Oh haleluya. Zihaqe iJerusalem. Kanjalo uJehova usihaqile nathi. David ukhule ezikhona intaba ehaqe iJerusalem. Kwandlula ama-decades nama-decades. Kwafika ikhukhula. Kwafika izamcolo. Kwafika lonke uhlobo lwama-voltex nema-volcano amakhulu. Kwafika lonke uhlobo lweyiphepho. Kodwa uma eqalaza ukuthi selokhu ngazalwa. Kodwa intaba ayikaze inyakaziseke. Bese thatha umuntu othemba uJehova. Athi mangibuka lezi intaba ngibona abantu abathemba uJehova. Awu haleluya. Ukuthi iJerusalem alinyakazisi nje kunalezi intaba. Awu amen. Sibethembile abasezulwini. Sibethembile. Silapha nje ngenxa basezulwini. Wafa ukufa kodwa uJesu. Ukufafa ngakho kwamaqondana nesono sethu. Lithi iBhayibheli wangena kwabakanye endaweni engcwele. Akangenanga kabili. Wathi mayivuka, wavuka ephethe ihluthulelo zokufa nezeHades. Ngibikelela umoya engcwele uthe uJesu ngaye. It is in your advantage that I go. Because if ngingayi isikubaba khona umuntu ongeke afike. Ngoba mina ngizobe ngisezulwini. Kodwa umuntu oyohlala nani. Mangifika baba ngiyofika ngiphaphathe. Oh amen. Uthiwa ngaye he is our counselor. He is our standby. He is our advocate. There are times la singasakwazi ukuyikhulumela. And then we submit our case to our advocate. iBhayibheli elikhulu encwadini yabaseRoma 8:26. Ethi iBhayibheli nasebuthakathakeni bethu. Ibambele ethi nasebuthakathakeni bethu. Kukhulunywa ngobunye ubuthaka benyama. Kukhulunywa ngobuthaka basemthandazweni. Ukuthi ngoba masifika emthandazweni babuxabasha sikwazi. Siyawufika esikusho. Bese lithi iBhayibheli on our behalf. Holy Spirit, he intercedes. Why? Because he knows and he search the deeper things. Moya ngcwele uphele wazi inhliziyo kaNkulunkulu. Akagcini lapho. Usenza amasithandaza sithandaza according to the will. Moya ngcwele usenza amasithandaza umthandazo wethu ube align kwintando. Basiyathandaza kodwa masingathandaza entandweni. Yedwa umuntu okwenza asenze sithandaze sibe sikwintando. Umuntu moya ngcwele. Sashiwa naye. Uvama ukuthi umpostoli umbuyazi asithandabuza ubukho bakhe. And singeshaya singazuthi asibone ukuthi uphakathi kwabantu. uJesu uthe masibabili nje noma sibathathu bheka thina sibangakanani. iKhoriyamu yasezulwini siyayimitha masibabili nje noma sibathathu. Inqobo masike sahlangana ngegama lakhe.
akalenzi iphutha. Manje siyambingelela nje, siyambingelela ispecial sethu uthi uJesu lo ozayo uzothatha kokwami. Ngoba yena lo ozayo wazi konke, uyena uyawahlulela iswe, isono sezwe siyawahlulelwa nguye. Manje kuhle ukushumayela sikwi-influence yakhe ngoba sizokubathuka abantu. Kodwa siyawushumayela sikhomba uJesu moya engcwele abadonse. Kuhle ukushumayela kwethu sishumayela sibanjwe isandla sikaMngcwele ngoba nesishumayelayo kuyoba sentandweni kaBaba. Uthi uJesu malike nangiphakamisa mina nyawubadonsa, ubadonsa ngomoya engcwele. Anganiphela kuthi uJesu uyovela kwelamafu abeka unyawo lwakhe. Kodwa abangcwele ngeke ngisho force of gravity ngeke ibe nawo amandla okubabamba. Yini le eyosenza sisemhlabeni kodwa sithole sihamba emkhathini ingenxa kamoya engcwele. Kukhona umuntu esashiwa naye umoya engcwele igama lakhe. iBhayibheli ungumsizi wethu. Ungumsizi, he is our helper, our helper. He is our helper. Awubazalwane bami ngizwe, he is our helper. Wenza umsebenzi ofanele ngabe wenziwa yithi ngoba ungumsizi wethu, moya engcwele. Sashiwa nawe. Akekho omunye sashiwa naye. Oyofika asamazi sazi wena. uJesu ukhulume kithi inhliziyo ikhathazekile. Wathi inhliziyo yethu mayingakhathazeki. Wakhala uPeter wathi Jesu manje uma usuthi uyakubaba thina siyakwenza njani? Sishiyile imndeni yethu, sashiya imisebenzi yethu salandela wena. Uthini manje uma usuthi uyakubaba usishiya nobani? Wathi uJesu ngiyofika nginicelele kubaba kukhona umuntu ohlala phakathi kwethu. Khona umuntu usebuthathwini bukaNkulunkulu. Uvele kaningi eBhayibhelini lithi iBhayibheli nguyena umoya wakho uhamba hamba. Ngesikhathi umhlaba uformless, because I believe God cannot make or create into shapeless ne formless. Kodwa mhla kudiliza uSathane nawo nje into ethi wenza idamage emhlabeni, kodwa iBhayibheli lithi the spirit of the Lord was hovering. Ngesikhathi umoya kaNkulunkulu uhoverisha phezu komhlaba, he was fixing the damage. Awu haleluya, phela khuluma uNkulunkulu enza uJesu njengolizwa afika umoya engcwele aphelelise. Umhlaba wawuformless kodwa umoya kaNkulunkulu awukodwa phela wawuholy city sesizovala inkopha phela kodwa umoya kaNkulunkulu wahovering phezu kwamanzi. Umoya kaNkulunkulu uhamba ufixa ama damages engathi umoya kaNkulunkulu uzofixa namhlanje. Sesivala inkopha siyahamba, kukhona izinto umoya kaNkulunkulu ayifixa because his spirit is hovering. Kukhona umoya wakhe uyaphephetha. Lamande siyanda. Uyena mayafika kafiki yedwa, ufike phethe izipho. Awuphela sijana nje kungenxa yemsebenzi kamoya engcwele. Umuntu umoya engcwele, umoya kaNkulunkulu, umoya weqiniso. Umoya weqiniso, oweqiniso ke. Shuthi ikhona eminye imoya kodwa lo oweqiniso. Ikhona eminye imoya kodwa lo oweqiniso. Ikhona eminye imoya kodwa lo oweqiniso. Ya ikhona eminye imoya kodwa lo kaBaba. Umoya weqiniso. Moya weqiniso. Uthi uPaul encwadini yabaseRoma umoya wethu uyafakazelana nawo. Lapha phakathi kithi kufakaza umoya wakhe. Athi obhala icilo ngomoya wakhe enhlizweni yethu isibambiso sefa lethu. Ukhulume ngathi uPaul ebandleni lase-Efesu wathi lo uyifa lethu. Bafowethu asimpreserveni umoya engcwele. Azathi uPaul singamcasuli singamcishi. Kusho ukuthi umuntu masikhuluma ngomoya engcwele unama feelings, uyadina, uyacasuka. Bazalwane bami asimpreserve umoya engcwele, singashaye engathi akekho, singahambe ey'tradini engathi akekho, singenze isinoma kanje engathi akekho. Uyacasuka naye uma ezosilawula singalawuleki. Moya kaNkulunkulu. Manje besendlulisa isibingelelo nje. Sisalutha sithi moya engcwele siyabonga. Sibonga ukuthi wavuma ukuzothi uJesu ma ekhuphuka wehle wena. Awukaze ngabe sikuphi.
ngabe sikhona lencwadi ngabe siyayazi yini ukhona okwayifunda kwagijima uPhilip wayo interpret ngoba ngeke sifunde engekho wazokudiphileyo kaNkulunkulu lokhu nje imbhalo inki lo kodwa mase kufika umoya engcwele ngoba lembhalo iphefumulelwe nguye njengoba iphefumulelwe nguye uyena owazi kangcono uyena owazi kangcono konke okubhaliweyo la manje uvelile kaningi mzalwane sikhuluma ngobuthathu baNkulunkulu sibala nomoya engcwele umuntu ngoba sine kind of which is God esiba neform of God the Father the Son the Holy Spirit uvele kaningi mhla uJesu engena emanzini awuvumani phela mhla uJesu engena emanzini mhla ephuma indodana yayisemanzini ubaba esezulwini ngesikhathi indodana ivele emanzini wehla njengesimo sejuba uzubona ukuthi umuntu lo uNkulunkulu let us make a man in our image ubiza uNkulunkulu Father the Son and the Holy Spirit ngesikhathi kwakhiwa wena naye wayekhona ngoba akakwazi ukwehliswa kanti wayengekho eqalweni kudala umuntu manje ke moya wakhe ufakaza izweni lethu kodwa akagcini lapho esethi uyikhombe indlela kodwa uyisibambiso nje sefa lethu manje umpostoli ma ekafika uyayixosha uvalo nokwesaba asiyashumayela khona manje kodwa uke wafika uPeter esephika uJesu kwasho ukuthi bengakafika umoya engcwele uPeter uke wamphika uJesu 3 times wabaleka kodwa ngelanga lePentecost lithi iBhayibheli behlezi kanje kwafika umoya engcwele kwazakala uPeter esethi amadoda athuka laba abantu athi amadoda abadakiwe wasukuma uPeter into engimangaza umpostoli babo ukuthi usukunyiswa yini Peter ngoba laba bantu babalekele nje kungensuku engakanani kade ubaleka wena uzobalekela ngisho intombazane encane yini le Peter kunikeza isibindi sokuthi ukhulume phakathi kwabantu bobesaba kwasho ukuthi sekufika isethembiso ngoba base kuke kwafika yena usinikeza isibindi sokuthi nemndeni yethu sifakazele ukuthi ke manje thina asisangeni la awusesiphelela la yini eyenza lokho ukuthi sekufika umuntu umoya engcwele wami uPeter nabapostoli bama namandla ke leyo uthi wathi maye uPeter ne11 yama9 kodwa ngikho lapho kodwa nje akamanga yedwa uPeter ngoba sekufika umuntu wakhuluma amagama lithi ngalelo langa lelo one sermon for 3000 people souls were won to the kingdom of God hayi ngoba uPeter wayinamandla okukhuluma it was the influence of the person Holy Spirit asimshayeleni ihlombe He's worthy to be praised. He's worthy. We bless the Lord. Amen. Amen. Siqedile ngo-number 1 mfundisi. La kuma-creative ngenze short ngiyabhala. Number 2 isibingelelo sami siya kubazali bethu. Ebabeke phambi kwethu bazalwane and then siyabahonorisha siyabahlonipha sibathanda much as they praying for us we also praying for them siyanthanda angazi kodwa ke siyanthanda bazali angazi kodwa nje siyanthanda ngendlela exakile manje lapha kwaThapha umfundisi ngiyayihlupheka ngoba ngiyangiloko ngenifaka manje ukukhona enye indoda sike sicabaye nayo ithi wazomthanda nangumuntu manje ke bazalwane ngiyisana ngindodana nami la iHoly City ungangiboni nje ukuthi ngiqhamukapi no I'm a son ngiyisana la iHoly City full time futhi manje bazalwane noma ungeke ungibone wena uthi ngihlala lapha emuva amen 12 uya ku verse number verse 14 uya ku verse number 16 khona sesibazalwane sizovala umhlangano it's like sizokhuluma nje amagama uNkulunkulu asisiza ngawo kodwa nje kunamagama amabili amathathu esiyawakhuluma samukele nanku umusa bese siyahlukana
Amen. AmaHebheru 4 ivesi 14. Angazi ke ngapha kwelakithi. Siyabonga abazalwane ecishe ngakhohlwa umhlangano omuhle kangaka elwadu ngapha abazalwane. Abazalwane ama graduate akithi. Awu bazalwane ayinhle into. Lento ke bazalwane ke isenza sikhuthale nathi thina esafuna ukufunda. Amen. Awona nje nathi nje sisafuna ukufunda siyakhuthala ukuthi awukuyenzeka kanti noma umuntu omusha okholwa usindisiwe kuyenzeka. Ugqoka kubodokotela wenza IT information IT banibani athi bekubala ngizwile phela abazalwane nje ungagcina ebhatshini elinaphuzene neyodwa. Yabona abazalwane lokubebala honors masters. So bazalwane kuphosibule. Manje siyakhuthazeka nje nathi ukuthi hey noma simshumayela uJesu esedeleleke kakhulu size sabe kuthiwa ama young lion thina ngoba athiwa sifuna ukufunda kodwa nje kukhona nje into errong nje engibaprove ngayo ukuthi ngayifika ngayikhuluma le kuThabizolo umfundisi ngelinye ilanga khuluma amagama athi ngiyambonga uNkulunkulu hayi ngoba sichoma kodwa yodwa into engibongela noNkulunkulu ukuthi kuyo yonke into abantu abamthuka ngalo abalithuka ngayo ivangeli kuze kufike la mfundisi bemthuka ngokuthi sibancane siyashumayela kodwa sifundile. Angazi noma noyizwa ngomoya wasezulwini le. Sengithi ke baba ngiyambonga uJesu ukuthi kubo bonke phakathi kwabashumayeli abakhona abakhulayo nabancane ingomunye wabashumayeli angeke athukwe uje ivangeli egameni lemfundo ukuthi ngayeke isikole ngagijimela ukuthi ngibiziwe angazi bazalwane ngibeka kahle le ithi into yami babuqulu ngiyambonga uJesu ukuthi ngimshumayela omncane okhulayo kodwa ufundile ukuze noma abantu uma belibuka ivangeli bangasho ukuthi sashiya ikole sagijimela ukuyoshumayela sinani. Amen bazalwane. Manje into ithi nje singabashumayela abancane abafunda baqeda ukufunda asagcina ngokufunda sathi sesiqedile ukufunda sasebenza asangagijimela ubi noma sizwa besho futhi nabadala ukuthi ukhona into kodwa sathi noma ikhona into ngoba ine order ke yona into sathi ngoba ine order into ayibe khona kodwa sicela ukuqala la ngoba sesize sangena vele asikwazi u2019 kwakunyaka engathi ngiya drop out ngakwa nqaba basezulwini bathi awuphume esikoleni uyozuphuma ngoba usuqedile. By the way ke nami ke laba bazalwane siyabajoyina uNkulunkulu wangenzela umusa nami ngisukela kwaCeza bangifaka lapha eMangusu ngathola ithuba ngomusa ngoba baba umusa bazalwane angeke ngilande ngenza ifundo ngenza idiploma kwi-electrical engineering ngunjiniyela ukuthi nje uma ungibuka ujahile uzongaboni kahle mawungibuka uphuthuma uzongabona noma ungibuka esotweni ngidatha uyabona ngathi ubone ngazuthi kanti hayi ngunjiniyela nje ofunga unyaka ozayo nami ngiyobe ngishawa ngalento ekhanda kuthiwa manje anishunyayezwa nje umuntu wahlula isikole wathi ubiziwe anishunyayezwa yihlathi ngisho nendlela esibeka ngayo inkulumo asigijibelanga emathendeni uNkulunkulu wasipha umusa nje wokufunda saqeda noma kwakunzima thina ke saqeda impostoli emva kwesikhathi sasibekela iminyaka emthize sa-ede emthize nathi yethu ngendlela eyenzeka ngayo kodwa nje inqobo sagcina siphumile. Funda msalwane wakithi hey saphuma saphuma mfundisi funda mzalwane wakithi kade ngihleka nje umzalwane ethi wafela ngonyaka oqala ngafela eMangusu ngaze ngaphuma ngifeyile first year second year third year fourth year fifth year ngangiqeda esikoleni cabanga ngafela ngonyaka oqala ngifika 6 months oqala wami nje ngifika la ngishayela phansi manje uyahleka mfundisi masibuya mayethi ufela ungazi ufeyile ungazi into ufeyile esikoleni usuyofeyile evarsity kodwa uNkulunkulu ngisidumo ngalondlela
kodwa safeyila sathi masibuye saphinde sithiwa ngaloya nyaka safeyila sabuya ngoba mawufeyilile ukufeyila akusho ukuthi kuyaphela ngawo. Wathi umfundisi wakithi le emakhaya wathi failure first attempt in learning ukuthi noma ngabe ke aba u4 ama attempt kodwa kodwa kwakuyi first attempt ngoba angifeyilanga isifunde sodwa kabili ngafeyila isifunde esiye ngafeyila esinye ukuthi nakuleso kwakuyi first attempt. Sivala ikonfa manje ke siyabaqhuqumezela mpostoli abantu abasho ukuthi bafunde. Mangikhuluma le emakhaya ukuthi uyarecord konke bengizoyisho ukuthi ngathi mangiphakamisa meeting nesonto ngiphakamisa ukuthi nathi ake siyenze isotweni lakithi kwaceze emakhaya into ama graduate oyengekho emhlanganweni ngezwe ngaye engekho emhlanganweni kodwa ngezwe ngaye esethi sizwile emhlanganweni wenu kuthiwa ngoba nathi sizograduate wena usufuna esotweni kwenziwe lento le. Manje kathi ngangekho lapho mina emqondweni ngangifuna ukukhuthaza nje abazalwane ukuthi bazalwane kuyafundeka noma uphume emakhaya lekithi kusemakhaya lekithi mhlawumbe asithathe intweni kodwa ngeke ubone ukuthi asithathe intweni unless I share it because the glory of God uthando lukaNkulunkulu lisibekela konke. Manje ke bazalwane enye into umpostoli engayingishumayele kakhulu ngiveze ukuthi abazalwane bethu laba abakhula njengathi ningalenza iphutha lokuthi nize nifike eminyakeni emthize ninganawo ama learners nama license. You may never know ukuthi inkosi ihlelelana. Learners license ilearners ihlala iminyaka emibili ngeke uhlulwe imali yokuhlanganisa ilearners emva u2 years after 2 years ya expire ngoba kungenzeka ukuthi ube la ungaqala uthola umsebenzi walokho okufundele kuthiwe sishota ngo drive sifuna code 10 una code 10 wena kanti ubuzokhuphuka ngawo. Manje bazana asiwenzeni ngakhuluma kanjena nasesotweni kwathiwa ngiphakeme ngiyashow offer ngiyabhokisa ngacela umfundisi ngicela usangikhulumisa esotweni ngoba abazane bakho bayalimala. Wathi umfundisi hayi ngoba bakhona abasizakalayo bayeka abalimalayo nami ngilimale ngibuye ngikhule ngithi hayi inkosi ayingisiza ingikhulise noma ekhona olimala mawukhona oyedwa usizakalayo uyawina umbuso. Kumanje nje babathu nale rest ngiyishumayela into la sihlangana ngo8 standard bazalwane siyanishumayeza impela siyanifaka uJesu enza nama learners enza ama license may never know. Akhuluma sathi ngathi mangifika la engenza khona in service yami emfundisi ngosuku lokuqala ngifika la engenza khona in service track usubona uNkulunkulu mkhulu kangana ngayenza ngonyaka ophelile 30 November ngo29 ngangenza interview 30 November ngangithola ilicense mhla ka1 December ngisayina icontract mhla ka1 February ngangiqala umsebenzi ilokho esokhuluma ngakho kodwa lapha namhlanje umusa. Manje masifika lapha kuthiwa hayi ngoba asinayisho ukuthi mani qeda lo i-training yeni nenkampani ngahle nithatheni kodwa into ethi iba nawo ama license ngoba lo msebenzi awukwazi ukuba i-technician elingena i-license. So i-technician njengoba uthathele ifield yokuba i-technician kusetshenzwa ama call out kusetshenzwa ama standby manje futhi wena uyolokhu uhlezi lapha kuthwena umsebenzi awuna license uyohlala udrivelwa wena drivelwa. Manje siyakhuthaza kubazalwane ukuthi noma ungakawuthola umsebenzi iba nayo license. Ngoba nje wazi mhlawumbe uzothola i-tender yokudrive Mercedes kampostoli nje udrive umfundisi lasho no. Verse number 14 ngikufakela iCV njalo kumfundisi awuboni wena. Verse number 14 siyashumayela bazalwane nje 10 minutes seqeda. Ngakho ke akusenompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu uJesu indodana kaNkulunkulu. 1 umpristi 2 ma2 double amazulu lesi ngesilithi he already ascended to heavens. So umpristi lo double amazulu but he already ascended the heaven. Angazi noma sikhona inihloko kule maBhayibhelini kodwa elami lithi Christ is our high priest. Ubona makuthiwa kuye high court la kusemphela ndaba mawakwangena nje high court kusemphela ndaba lapha emsebenzini kunama instructions baboxulu esinikwa wona before siyongena kujudge ngoba kujudge kuthiwa kunama high voltage. So manje kunemthetho khona uma uyongena kwi high voltage awusiphakamisa isandla ngoba ugesi wesitimela usuku live ngaleso sikhathi. So awusiphakamisa isandla unebanga ngophethe ilele awulumisa ilele kodwa ilele ulumisa horizontal. So ngoba kunento high voltage which means ugesi uma walapha uma kwakushaya kuba imizimithi same time. So before uye lapha ya kune instruction kumele uqala uyithathe. Uma ungayigqokile iPPE yakhe yagcwala awungeni esayithini. Konke sakuyikhuluma lapha kodwa manje into yethu namhlanje ikhuluma ngo high priest meaning that bakhona abanye abapriest kodwa manje Christ is our high priest.
manje kuthiwa ke njengoba uKristu engumpriest omkhulu manje odabula amazulu thiwani sesifunda ke xolisa ukuphazamisa ngakho ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu yeah odabulile amazulu yes uJesu indodana kaNkuluNkulu masibambelele kuso isivumo sethu sokukholela lesingisithi ke ungahlali phansi sifunde nje ungahlala phansi ufunde kodwa kuthiwa sibambelela kuso isivumo sethu sokukholwa into yenza sibambelela ukuthi sinompriest mazalana bami into yenza sibambelele kusivumo sokukholwa ukuthi kunompriest odabula amazulu babe khona abapriesti abalevo Eroni bengabapriesti baba kodwa abadabulanga amazulu manje futhi nokukholwa kubo asikubambile kodwa siba la sitshela ukuthi asibambelele kukho isivumo sethu funda mtaka gogo asho pastor Mbuya funda mzalwane wami ngokuba asinaye umpristi omkhulu wehluke ngani lo mpriest ngokuba asinaye just an ordinary and normal high priest awangazi lindo mfowethu noma siyawushumayela ntuthi kodwa ngiyacela mfowethu asinaye nje umpriest nje kuthiwani sisi ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu thiwa lo mpriest uzwelana nobuthakathaka bethu isizathu sokuzwelana kwakhe nathi nebuthakathaka ingobani sisi kepha olingiwe kukho konke njengathi engenasono walingwa engenasono khona into azoyikhuluma lapha usisi kufunda sisi ngakho ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samkeliswe isihawu sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo into eseshumayela nje namhlanje bazalwane sesivala inkomfa yethu yabantu abasha sizoshumayela kuthiwa sisondele kusihlalo somusa la ehlalweni somusa kunomusa osiza ngesikhathi esifaneleyo somemezela nansi into somemezela umusa osiza ngesikhathi esifaneleyo awu bazalwane bami manje ke ngifuna ukuthatha ngapha naboke ngapha bathi ke in as much then we believers have a great high priest who has already ascended passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession of faith to our absolute truth in him as a savior. For we do not have a high priest who is unable to sympathize and understand our weaknesses and temptation, but one who has been tempted. Nansi into bengizoyifuna kuleli bazalwane bami lithi leli mhlamvo, as much as he was tempted, knowing exactly how it feels to be a human. Manje umpriest lo babxabhashe aka kuthiwa lo mpriest njengoba ezwelana nobuthakathaka bethu ingoba uyakwazi ukuba senyameni uthi njalo. Akusiye nje umpriest nje ordinary, because he know how it feels to be a human. That is very important bazalwane, ukuthi uJesu lesimshumayelayo uyakwazi ukuba senyameni. Manje akakwazi ungazwelani nobuthakathaka bakho. Uyehluleka uJesu ukuthi usebuthakathakeni usekulingweni angakuphuli, ngoba uyabaza umzimba bokuba umuntu. Awusesayifana inkofa. In every respect as we are, yet without committing any sin. Yena kuJesu ke ubazi ngcono thina nesono sethu siyasazi usike sona, kodwa lo ukwazi ukuba umuntu ne-temptation kodwa engasazange isono. Kodwa uyakwazi ukuba senyameni engasazange isono. Uyakwazi ukushiwa i-rejection engasazange isono. Uyayazi i-betrayal engasazange isono. Uyakwazi ukuthukwa engasazange isono. Uyakwazi ukuhlambalazwa engasazange isono. Uyakwazi ukukhafulelwa engasazange isono. Uyakwazi ukushaywa engasazange isono. Ungcono wena ushayela ukutshontsha ushukela, yena ushayiwe kodwa akasazange isono. Ungcono wena uthethiselwe ukubuya lwethi, yena wahlaliswa icala engasazange isono. Wangena enkantolo enkulu engasazange
akasasazanga isono. Amakhosi ashintshana ngaye, inkantolo zashintshana ngaye, makubhekwa icala akasazanga isono. Kodwa lithi uyaswelana nobuthakathaka bethu, kodwa akasazanga isono. Kodwa uyaswelana nobuthakathaka bethu, kodwa akasazanga isono. Awu bathi Holy City, Holy City, uyaswelana kodwa akasazanga isono. Angabe niyongizwa isesivala, laphenqwa icala lakhe, laphenqwa umhlamvu, laphenqwa kodwa litholakala icala lakhe, kodwa uyazwelana nobuthakathaka bethu. Kodwa isono baba akasazanga, kodwa uyazwelana. Awu kodwa Holy City sesiyafaka, akasazanga isono kodwa uyazwelana yena. Kodwa isono akasazanga kodwa uyazwelana. Ngamanye amazwi makukhona umuntu la ofile rejected, urejectiwe, urejectwe ifamily yakho, warejectwa ngabantu, warejectwa ngabantu kubethemba. Ngizothi mina sinompriest warejectwa ngasazanga isono. Ungabuza bamrejectayo namlahlalana uJesu. Lithi iBhayibheli uyitshele egubela enqatshwe ngabakhileyo, kodwa manje selafe lobala, uyinhloko yegumi. He is a chief cornerstone. Manje akekho umuntu ozoyeka ukukholwa athi ngirejected. uJesu omkhonzayo, he was fully rejected. Akekho umuntu ozoyeka ukukholwa athi mina anginabazali ngalahla ngashiwa abazali. Even inner cycle kaJesu, 3 Peter, James, John, ngesikhathi esesiphambanweni they were nowhere to be found. Abaza ngikhuluma nge-inner cycle mpostoli. Emazi uJesu ekhazimuliswa entabeni, emazi uJesu eshintshwa engene enkazimulweni, kodwa ngesikhathi esesiphambanweni there was nowhere to be found. Manje ubani ke wena oyeka ukukholwa ngoba inner cycle yakhe kulahlile? Yebo futhi sinompriest ongasazanga isono. Sinompriest because he knows well how to feel to be a human. Uyakwazi xabhasha, uyazi ukuthi uba senyameni ukuba njani. Awukuthi angimemezele ngoNkulunkulu owethembekileyo. Uthi uPaul ebandleni laseKorinte, lezi zinto enehlelayo asiqali ngani. Okhokho benzake zabehlela, obaba benzake zabehlela. Manje sikwazi lokhu ukukholwa kwena onje ngoba yonke lento ngoba inehlela ayiqali ngani, kodwa ke uma uNkulunkulu ekwethiwe sesilingo, akakwethiwe sesilingo esingaphezu kwamandla akho. Uma sesikhona ke isilingo, kodwa wethembekile ukuthi aqamba amasu ukuthi ukathe esilingweni uyawuphuma njani. He is a faithful God. Ongena nathi elingweni, angasikwesinye isikhathi akayixosha ilingo, kodwa kudedela ungene phakathi. Babuza abantu bethu uphila kanjani, ungasebenzi kanti ungeni wedwa, ungena nendoda yamadoda. Babuza abantu bathi uphila kanjani, ungamazi ubaba wakho, kusho ukuthi wafika kuJesu ogama lakhe linguyisongo unaphakathi. Babuza abantu bathi uphumelela kanjani, waba ingane yareshwa ukukhuluma abasezulwini, kusho ukuthi awungeni wedwa. Uyazwelana nobuthakathaka bethu. Manje batabashe Holy City sizomemezela into eyodwa ukuthi noma iziphi ilinge ezifikayo asisashintshe statements ukuthi uJesu inkosi. Sesiyamemeza, samemeza, sasho sesiyabambelela ukuthi isifumo sethu sokukholwa uJesu ukuthi uJesu inkosi. Siyabambelela ukuthi isifumo sethu siyakholwa umnini mandla wonke, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, siyakholwa emandleni kaMoya Oyingcwele, siyakholwa ezweni, siyakholwa ebuthwathini bukaNkulunkulu, siyakholwa embhabhatisweni, siyakholwa ejweni senkosi. Manje asikwazi, siyabambelela ukuthi isivumo sethu sokholo. Nabashaya ishumi thina siyakholelwa eshumini, nabashaya imnikelo thina siyakholelwa emnikelweni, nabashaya 10% siyakholelwa ukuthi asisakwazi. Asela kwi-covering, wizwile lelo, siyakholelwa kwi-covering. Pastor Lumbuyazi noma our covering, you like it or not, bayi-covering yethu. Kungavuka bani ku Facebook athi ayikho into ye-covering, ngizothi mina siyabambelela.
safundiswa ngayo sakhuliswa ngayo ukuthi covering ikhona iyasebenza ne-anointing ehlela khona ehlela kithi manje kaphathe kusifumo sokhona hayi bazalwane bami kusifumo sesokhona siyabambelela noma yini usathana ngayiletha la asisashintshi manje noma iSouth Africa ingathi i-abortion ivumelekile kodwa thina sizothi kwisifumo sesokhona i-abortion ayivumelekile noma iSouth Africa ingakhuluma ngobulili obubodwa ukhuluma yonke into obuyisho kodwa isifumo sesokhona siyabuphika ubulili obubodwa manje nizo offendeka nibodokotela ngifuna ukukhuluma ngani phela nizo offendeka nibodokotela noma bangathi odokotela sidinga utshwala emzimbeni yethu kodwa iBhayibheli lithi singadakwa yiwayini ngixolele bodokotela inkinga kuthiwa asingadakwa yiwayini manje mase siphuzela ukudakwa sesirong ngoba asikwazi ukudakwa sibuye size endaweni engcwele asikwazi ukwenza amanyala sibuye size endaweni engcwele asikwazi isiphumo sokholo siyakwenqaba ukwenza amanyala uphinde ubuye endaweni engcwele hayi ngoba singathandi inkinga isiphumo sethu sokholo ngenxa yompristi owadabula na ngithe siyakholelwa umoya ngcwele futhi siyakholelwa kubaprofethi kubaprofethi siyakholelwa ukuthi bakhona abaprofethi siyakholelwa kwi-audible voice kamoya ngcwele uma uNkulunkulu akhuluma ubuso nobuso noMoses siyakholelwa ukuthi uNkulunkulu sangakhuluma nathi ubuso nobuso ngiyashumayela linto ongizwa uthi uJesu Jerusalem bengithanda kangakanani na ukukuvikela ngithumela uprofethi wabakhanda ngamatshe kodwa njengesikhukhukazi sifukamela amathole aso kanjalo nami bengifuna ukufukamela ngqawa ngcwele manje abaprofethi babulele sesiyahamba nje womhlanga ngihlushwa ilento baba athi njengesikhukhukazi sifukamela amathwana aso singathi kwehla kancane kule isikhukhukazi asinayo ivoice uma singakabi nawo amathwana ukunginothisa lokho ukuthi isikhukhukazi nje siyinkukhu nje sifana nazo zonke inkukhu ngoba asika kodwa ngelanga esiyobeka ngawo amathwana uyozwa ngasikhala siphuma ematshweleni kodwa ngelanga esiyoqeda ngaso ukufukumela inkukhu ikwazi ukwashintsha kathathu ivoice eyodwa kumani phela ngiyashumayela nje inkukhu ikwazi ukushintsha 3 times ivoice iyodwa phakathi kwivoice yenkukhu kukhona ivoice yeawareness ayashumayela Holy Spirit phakathi kwivoice yenkukhu kukhona ivoice yeawareness number 2 kukhona ivoice yepresence number 3 kukhona ivoice esibizele ekudleni manje athi ngishumayela ukuthi unjalo bathi uJesu njengesikhukhukazi sifukamela amakhwanaso usengcwele baba uma sike safumana umoya ashintsha amavoice kathathu uma kuza ukhebe uzwe ngesikhukhukazi sithi ayazi amakhwale ukuthi la voice ivoice yokuthi balekani manje the enemy is near ngalesa sikhathi baba uma amakhwala ayazi voice uthi la voice ithi let us be aware the enemy is around ngaleso sikhathi sisuke sesithela lapho uma ebaleka amakhwala wayi kwenye indawo angena ngaphandle akangena amakhwala siyafana isikhukhukazi hawa siyamdinga futhi sisingene kwi-trap engafanele singene kuyo kanti silahla umoya engcwele silahlekelwe ivoice le masike hamba nevoice asidinga blessa dadwethu ukuthi uzodla ngoba inkukhu ikwazi ukushintsha ivoice ithi qeda ukuthi awareness besithi kukuku ayazi amatshotshi manje sekuyadliwa ke manje bayifika
inkuku amathwane awasebenzi enye into afika seqhwandiwe kwasuswa yonke into okwayo ukuthi afake adle sisebenzelani kanzima ukuthi sashwa nomoya engcwele yini impilo yethu siyenze ibe nzima sisihlishelana ukuthi sashwa nomoya engcwele yabazalana siyekela ukusihlisha asidedele umoya engcwele asebenze enye voice ithi ku sho ukuthi ke I'm still present bese itshwele baba lidla linganaki ngoba liyazi ukuthi umama ukhona into yenza itshwele lingasabi ukuthi kukhona okhona mangisezwe ivoice ethi ku kusho ukuthi usakhona mangasayizwe ivoice ethi ku liyaqala itshwele lifuna umama ukuthi ungaphi lithi ungathi ivoice kamama ukuthi ingaphi umoya engcwele wakwahamba yile ndaweni enyukelayo kuthi uhamba endaweni enyukelayo uzwe umoya engcwele you are not alone I will never leave you nor forsake you kuthi manje ngoba phela ndawo iyenyukela kodwa manje angangakhatha usahambi wedwa ucabanga ukuthi wena yini eyenza ikhozi ka 3 years iqede 5 after 5 years singagive up singaphela manje ingoba kwakukhona umoya engcwele umoya engcwele ukwenza ukuthi ungashangishwa ipeer pressure usho umoya engcwele ipeer pressure yabulala abafowethu nodadewethu ngoba ngikhuluma umphostoli lenda angifuna nabo umdlalo asafika kanye baphuma record time ngasala abanye nganginabo eclassini mina ngafika umatric ka 2019 2018 19 20 21 22 wangifica mangosuku akubunzima soxoxa leli ilanga yabona ngoba babaza nje wethu ukuthi kwenzakalani uyojabha mhla ngaxoxela kodwa mase kumnandi nje ngoba siyahlekisa ngakho and futhi into eyenza sihlekise ngakho kodwa akazi ukusidepress kwathi impostoli noma abafowethu asasifike nabo sebethola ama-insef basebenza sabona abaposta abanye bazathenga ngisho imoto kodwa wakhona into ethi nje be courageous wakhona into ekhuluma ngathi fear not I am with you uma siyofuna ukudla singenangudla eref sazi into eyodwa ukuthi noma ufonela ekhaya baba uzofonela baba awusebenza sihlale siguqe phansi kombhede sihla uNkulunkulu namhlanje asinakudla ukhona uzonokhuluma ngento enamanga asinakudla simtshele uyozwa kungena icall kufona bona omdlalosi ike yangondla le ndoda ningayibuka kancane ike yangondla lengane uyozwa ngecall ethi dlamini ukuphi engihleze erest wenzana hayi angikho busy bathi awehleza athi mase ehleza athi kuyoshiswa inyama kade endlini anginakudla mina kanti useprovide usethumela umuntu ngale uyabona lento ethi impostoli uNkulunkulu wondla umprofeti ngegwababa kodwa manje instruction nomuntu engimosela akusenje umuntu siyakwazi ukondla amagwababa sengisho abantu esingabazi cha umdlalo sekwenza bakithi manje ke asifale ngento ethi ke bazolala manje njengoba kuthiwa siyabambelela impostoli kusisivumo sethu mase ukukholwa bese lithi iBhayibheli ngakho ke usondelana manje ukusondela kwethu lapha nasondeli nje sinomu kanjani kodwa manje sisondela awunathi itafula noma lingawa uthi simindi sikhona lesisitulo mhla ethi isitulo mfundisi beka kuthiwa manje asondele ngesibindi kwi-throne yomusa manje noma ngiqhamuka la ngidiscouraged ngizwe ukuthi lento ye-unemployment iyaqeda manje ukukholwa kwami uthi wahlabelela inhlupheko ziyacisha ihubo kodwa into engenza ngisondele lapha ya isibindi esingenza ngisondela ukuthi kukhona into lapha ya kukhona ohlezi kulesi sihlalo and njengoba ehlezi kulesi sihlalo nje akaphethe enye into kunomuso lapha manje umusa osiza ngesikhathi esifaneleyo bafowethu awukho enyangeni umusa osiza ngesikhathi esifaneleyo awukho kubathandaza kodwa manje lithi iBhayibheli to the throne of grace we walk with confidence
We walk with confidence. Masifika kwi-throne of grace. Yila sifumana khona umusa. Singene singenamandla endlini kaNkulunkulu. Kodwa siphume sesinamandla. Singene sibuthakathaka. Kodwa siphume sinamandla. Singene sisinyumba. Kodwa siphume nabantwana. It's because siyasondela to the throne of grace. To the throne of grace. Sisondela to the throne of grace. Manje ayikho into engekho kwi-throne. Ayikho into engekho kwi-throne. Iphi iPhone oyiyo le. I-throne le. Manje kule throne bazalwane sesiyavala kwe. Kule throne kukhona nemali ungakhohlwa, kukhona nemali. Kukhona yonke into la. Kule throne thatha le throne ubeka yonke. Manje kule throne masondela la. Asiphumi singaphethe lutho la. Into eyenza sisondele ngesibindi ukuthi usizo lwethu alusekho kwabanye abantu. Angane sibambelele sivumeni. Manje sivumo asisavuma ukuthi sibuyele emuva. Siyokhothamela abanye uNkulunkulu. Isivumo savuma ukuthi siyoshisa impepho. Isivumo asisavuma ukuthi siyokhotha ehlozini. Isivumo savuma ukuthi siyokhotha enyangeni. Into engasavuma isivumo sokukholwa. Manje esihlalweni sisondela nesibindi ngoba isivumo sethu sokukholwa. Yesula mhlaba uqale. Kukhona imoto la. Manje kukhona message yashingela umpostoli ngomunye unyaka 2022 wamasha. Ebandleni lamfoti umpostoli uBM. Wavula incwadi umpostoli. Engithanda kakhulu kuze kube namhlanje. Ithi le ncwadi Roma 8:32. Lithi ngokuba uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu. Akayigodlanga. Ngiyashimayela phela. Akayigodlanga yakhe indodana. Bese ke angagcini lapho ma bese ethi pop yokwenzeka kanjani ukuthi angasiniki konke kanye naye. Manje njengoba yaletha indodana ayizange iyodwa kodwa yanikwa konke kanye nayo. Masiza kumpriest omkhulu sinakho konke. Masingesasa kuye owadabula amazulu sinakho konke. Akayekwa uJesu. Noma usukhola wedwa ekhaya akayeke ukuthi ngimele uJesu. Noma ungahlala eresi kungekho bazali akayekwa. Noma ungalamba eresi akayekwa. Noma ungalahlekelwa ifunding akayekwa. Noma ungashiwa bazali akayekwa. Noma ungenamali akayekwa. Noma ungenampahla akayekwa. Noma ungenabhasara akayekwa. Akayekwa. Ngoba nje into eyenza sondele ngesibindi, the confident. Isibindi esenza sondele la ukuthi lo unakho konke. Kanti laba ya abanakho konke. Uyazi ukuthi laba ya bakuyeka ushizile ushode ngomsebenzi. Mhla wasebenza bayagodola balamba. Angibizanga umuntu ngithenje laba. Usoshizilile. Une qualification wahlala 5 years isimalini ekhaya. Ungawuthola umsebenzi, kuba provide. 1 month usebenzile. Kufika lo ufika athi ugogo wakho ulambile. Ulambile. Yagodola. Ngesikhathi ngalomzuzu umpostoli abadula. Ngeke ubathengele inkomo ka5,000. Bafuna u12,000. Lo okade ushizilele. Ungagcini ngo12,000 kuthiwa athenga utshwala lokhu uhlobo lotshwala. Uzodakiswa abantu. Kanti ngapha akafuna 12,000 wakho lo. Manje uma esadila nawe. La ungeke phela. Uma esadila nawe lo. Osemseni. Uma esadila na ufuna wena. Yimi ngiyokhipha 1,000 ngizobonga kulo. Sengifundiswe kahle kodwa ngesivumo. Manje angifuni abantu bakhuluma into abangazi ngomnikelo. Uthi na record bezokhuluma ngomunye engisebenza. Defend umnikelo komuntu sibenza naye. Uthi abefundisi ngathi nafethu ukhuluma umnikelo obawukhola. Into yenza ukuthi wena ubone umnikelo engazi ukuthi umumbi wasuka wadibana nabantu abawuthatha ngendlela embi. Anakho siyanikela thina hlupheni. Engathi siyanikela sikhona esotweni. Awukeke ngeke uze ukuthi asithi abafundisi badla imali. Ke ngawasuka wadibana nabantu abarong.
manje busakukuthatha uburongo babantu bakho uzokumathathisa nabo bonke abefundisi. Akusibo bonke abefundisi abenza le nto oyishoyo. Manje lithi iBhayibheli bazalwane bami asisondele ngani ngesibili. Umthandazo wami umpostoli uthi nanku umusa namhla sesivala ikonfa. Ukhona umusa namhlanje. Ukhona umusa. And lo musa usiza ngesikhathi esifaneleyo. Lo musa usiza ngesikhathi esifaneleyo. Lo musa usiza ngesikhathi esifaneleyo. Ngiyakuzwa nje uthi usuhlala ekhaya iminyaka emihlanu kodwa nanku umusa. Ngiyakuzwa nje uthi usasebenza iminyaka wa graduate umsebenzi kodwa udlamini umemezela ngomusa namhlanje. Ngiyakuzwa nje uthi into zakho iphithene ihlakazekile nanku umusa. Ngiyezwa nje uthi sase uyakholwa yebo asikhuluma abantu abangakholwa. Yebo uyakholwa umthandazo yakho ayiphendula nanku umusa usiza ngesikhathi. Asisondeleni kusihlalo sethu manje sobukhosi. Ukhona umusa kuleli altar osiza ngesikhathi esifaneleyo. Siyawuphuma ngalowo mnyango siyawuqala amabhizinisi ekade saba nama business plan awangaphumelela kodwa nanku umusa usiza ngesikhathi. Owaza mhlamvu susa itafula lami mhlamvu sithandaza. Susa itafula lami mhlamvu sithandaza. Leyawo ubheke leyawo hey. Aqedile ukulunga. Bazalwane nanku umusa. Ukhona okhulumela wathi khohlwa ibackground yakho. Abanye bacabanga ukuthi ngoba nakho ungagraduate anga umuntu ekhaya nanku umusa usiza ngesikhathi. Uyazi lo musa uzokwenzani? Uzokwenza ube nguwena oqala. Vele uma uyi firstborn kukhona ukushizile okukhona. Asikhuluma noma asendlule kwi firstborn ngokuzala. Uma uzoqala into ekhaya ingakaze ngibebikho angeke kube lula. Uma uzoba ngokuqala ugraduate ekhaya ucabanga ukuthi wena kuzoba lula because uyonqamula leli yakhetha kunamadimoni oyewahlakaza ikhaya manje bafowethu akuzukuba lula into oyidinga udinga nanku umusa osiza ngesikhathi because he qualifies the unqualified. Uthi uqhamuka nje ubhalwe emehlweni kuthiwa umntwana kakho kusho umusa ukuvulele kuneminyango eyivulekela ngenxa yomusa. Uthi wawazi ukuthi siyoke sime pulpit empostoli umbuyazi ngelinye ilanga kwakusho ukuthi wafika umusa osiza ngesikhathi esifaneleyo wasimisa nalasa singacabanga ukuthi siyoke sime khona sangena nalasa singacabanga ukuthi siyoke singene khona nanku umusa osiza ngesikhathi esifaneleyo. Uyo drive imoto na ungazi icabanga omkhulu behluleka ukudrive imoto kodwa kuyoqala ngathi sikhulela kwi-RDP kodwa ngeke sifele kwi-RDP. Sikhulela eTshotshongweni kodwa ngeke sifele eTshotshongweni. Sikhula singenamoto kodwa ngeke sifa singakabi nayo imoto. Sikhula silala ngendlala kodwa ngeke sifa silala ngendlala. Sikhula sigqoka amadabudabu kodwa ngeke sifa sigqoka amadabudabu. Sikhula kabuhlungu sakhula ngesikhokho kodwa namhlanje umusa osiza ngesikhathi. Zima mama katapapapapapapapa. Noma ingafumi background yakho kodwa umusa ukwazi uvume. Noma ingafumi imumva lakho kodwa umusa ukwazi uvume. Ayashumayela noma ingafumi imumva lakho kodwa umusa uyavuma wona. Uyavuma nyawuzwe nje. Yazi nyawuzwe ukuthi uyavuma. Akuvumi mina kuvuma umusa bafowethu. Akuvuma umuntu kuvuma umusa. Umusa ovumayo. Kuvuma umusa. Ngishumayela message ngoba sesivala i-conference. Uthi singaphumi sambaze. Kodwa masiphume nomusa. Uma uyongena e-office lakho ngalela langa kungene kusho ukuthi songena umuntu womusa. Nobe kubuka kanje angakubuki akubuke kanje. Maqala ngolwesibili nje sibuyela emsebenzini sizobuyela singafani. Nami nje mphoswe sengisizakele ngoba ngiphuma ngizohamba ukuthi ngibheke kwaceza phuma nomusa. Ufuthi abe ngekhaya kusasa siyohlanganisa umndeni awuzwani mfundisi. Ngingane kodwa kumele ngiyobahlanganisa ana choice kodwa into ezokwenza ukuthi ngibahlanganise sengiphume nomusa. Futhi yabona nje siyothi strive ubuhamba phambi kwami ngithi ngiyathele emagcekeni akithi yonke into eyenza ekhaya baxabane ufika umusa shanela musa kwaDlamini awushanela umusa ekhaya lakho awushanela umusa egcekeni lakini awushanela yonke into eyambelwe emagcekeni lakini yonke
into eyakhulunywa kwathiwa niphumeleni kwathiwa ngeke nibe lutho nanku umusa uyashanela umusa uyashanela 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 ngiyawuzwa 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 ingane zakho zavalwa kwathiwa lekhasi valiwe ngizothi mina siyavula ngomusa kwathiwa ngasilungelwe lutho ngizothi mina siyalungelwa ngomusa kwathiwa ngasiphumelele ngizothi siyaphumelela ngomusa ngiyawuzwa abanye balotshola zajika siyabuya anizwanga leyo nabanye balotshola zajika siyabuya ngisho inkomo esajikiswa siyabuya siyabuya kwathiwa la ekhaya shadi muntu ungathi kukhona sothi siqeda lo nyaka sithola isimemo mpostoli so uthi kwasibani bani siyoshadisa anganakusho mina nje kuvula umusa abanye sothi suqeda lo nyaka bayofakaza la bathi ngomhla ka-15 June kwashunyalwa ngomusa uNkulunkulu wanginikeza permanent post abanye basukungena kuma-contract basiphumela sibheke kuma-permanent post abanye banyukela kuma-level aphezulu abanye bezosuka ku-level 1 bayongena ku-level 6 lenxa nakumusa Holy City usanele sonke yeyi usanele sonke nakumusa waza mhlanga waza mkhosi asiphakame sibeke nyawo sonke sithandaze bathandekayo lo musa ugcwele ihholo lonke shane bakha lo musa ugcwele ihholo lonke ngibona uNkulunkulu wamusa ehambela impilo yakho like never before ngifuna namhlanje ukuthi ungayithathi light lento uNkulunkulu ayikhuluma ngicela ukunitshela nansi into bathandekayo the realm of the spirit is open